kuyintokozo kakhulu ukuthi sikhulume nawe uyichayile. Lona-ke uPastor Ndlovu uyachaza amaphupho. Le namba-ke uyoyisebenzisa ngoba uyi-member noma uyacontributor kuchayile kuphela. From 9 to 5 ntambama kuphela. Monday to Friday kuphela. Asibheke udaba lwamaphupho-ke la njengenjwayelo. Asibheke namhlanje la iphupho lokuphupha ukupha imali. Umbukeli ophuphe ukupha imali. Sike sakhuluma ngephupho lokupha imali. But then it's redo le video. It's a redo remake khona lokho. Yabo I'm remaking this video because I'm adding an information, subtracting maybe information, I don't know. I haven't listened to that old video, but now because ngiyakhula nami yabo every day kuba khona ukukhula, kuba khona information edekayo futhi oh this thing could also mean lokho yabo, so you add yabona. So uphupho ukupha imali, umuntu kuningi uphupho ukupha imali, but kunalezi u4 ezingasho uphupho ukupha imali, but maybe later in years sizo-8 kwesi-5 kwesi-6 kwesi-7 I don't know. But for now uma ngenza uphupho ukupha imali, 1, ngokujwayelekile umuntu omephupha imali uyaba uPaul uma eyigubha osuke lusho ukuthi uyakholiswa lo muntu ukuthi ikhona inhlanhla anayo noma azoba nayo. Yabona zikhona into azoyizuza empilweni. Yabo. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha imali uyaba uPaul uma uyigubha osuke liveza ukuthi ngenzeka uzophumelela kuphela ngokuthi uzikhandle uphinde uyimisele emkhakheni wakho. Ukuthi kukhona mhlawumbe izinto ofuna ngaba ukuthi lokusikhandla ngabe kukhona izinto ofuna uzenze ezinye uyimise mhlawumbe emsamo edalweni besiyeza kodwa soyikhomela ukuthi kuwe inhlanhla nokunye kumele iyoze ukuthi kube khona oqale ukwenze kuqala yabona. 3, ngenzeka futhi uma uphupha imali siphinde sikuthathe njengoPaul uma uyigubha osukusho ukuthi kungenzeka uyakholisa ukuthi kade-ke uvaliwe ubunhlanhla bezimali ngemithi emnyama. Kepha manje lezi zinto sesiqala manje ukuqaqeka, ziqala ukuvuleka kuwe empilweni yabona. Kungenzeka ukade umuntu uvele financial izinto zakho bezithwele kanzima kaloku, kodwa manje uma usuyigubha uyithola imali ukuyigubha usho sikakho izinto zakho kade zivaliwe ngemithi emnyama siziyavuleka yabona. 4, kwabanye kuzoba kanje uma uphupha imali uyaba uPaul uma uyigubha olusho ukuthi kungenzeka ingabe imikhuleko noma imithi okanye iziwasho ozisebenzisayo zinamandla okubuyisa ubunhlanhla obathwetshulwa bagujelwa bagqitshwa phansi. So omunye umuntu lephupho lifika ngoba vele kade ebuyokhulekelwa noma ubambe isilo yakhuleka. Omunye lifika leli phupho leli ngoba umuntu njengamanje ofuthayo ogumayo ophalazayo ogeza nezinto ezithile eziyimithi noma eziyiziwasho, bese livela liphupho kusho ukuthi leya mithi noma lezawasho noma leya mikhuleko isiyaqala ukuba effective, isiyaqala ukusebenza manje uwembula manje lobunhlanhla okade buthwetshulwe bavalwa bagqitshwa baboshwa. Qhubeka ukukhuleka kakhulu makunjalo. Siyaqala ukuyathembisa manje, uthawula uthemba amathuba ayongena. Siyabonga.